Iphutha lami ngiyalivuma boss lady. Ngiyaxolisa. Kwangamele ngibeke isandla kantombazana. I think kuzomele ngikwazi ukuyicontrol. Ungalawuli ukucasuka. Yazi ngempela. Angazi ukuthi why ngila. Sipiliyoni. Ngiyazi ukuthi i-red flag. Kodwa ngihlezi ngicabanga ukuthi izoshintsha. Uzoshintsha boss lady. Please, don't give up kumina. If ukwazi ukushaya intombazana nje ya. Yini ezovimba ukuthi ushaye mina ngelinye la? Ngiyakuthembisa boss lady, angisoze ngayenza lento leyo. Angisoze kubeka isandla. Yebhada kusekutheni Sipiliyoni. Yazi ngiyincinga kangakanani ukuthi ngithembe. Just after sengicabanga ukuthi umfana right. Ngibona ushaye intombazana ngempama. Hayi ngiphoxile Sipiliyoni. Ngiyavuma ngaba nephutha. Ukuthi ngilawula ukucasuka. Bathi mhlawumbe indlela engakhula ngayo. Le ngenza ukuthi ngibe nodlame ngisho isidingo singekho. No, owazi phela ihlezi icasha ngalokho. Yonke into oyenzayo kumele wazi ukuthi singaphathi kuwena and responsible. Angeke ihlezi icasha ngokuthi wakhula kuhlungu wena. Sipiliyoni. Ya ne. Qinisile boss lady. Vele izosho njalo. Bese yaqhubeka futhi yaphinda futhi uhlukumeza abantu. Ngiyathembisa boss lady. Ngizoshintsha. For wena. No, not for mina. Shintsha for wena. Sakude ukubona Sipiliyoni. Angazi ukuthi uzowenza kanjani. But please, cela uze mina masushintshile. So right. Bye bye. Sale kahle. Qinisile boss lady. Yonke into manje lele kumina. Kuzomele ngikwazi ukushintsha. Azi lento. Ngikhumbuza inkulumo engaba nayo nobaba esaphila emhlabeni. Ubaba ngitshela ukuthi isizwe sakithi simnyama silimele kakhulu. Ngenxa yokuthi uthanda into engekho kuthina. Futhi wangitshela nokuthi singabantu abamnyama sikwazi ukuthandana nasodwa. Kuba vele sikhuliswe ngothando. Abantu abaningi abalazi uthando abazali bobabili. It's either khulisa mama kuphela or baba kuphela. But hayi bobabili. Wathi kimi ufana kancane ukukhulisa umama kuphela. Ethi mayikhula abona ukuthi ngiyamdinga ubaba. Ngiyadinga uthando lukababa. Ajikenze njani-ke masekhulile? Amethisa intombazana. Maqeda shiye kanjani? Nayo-ke le ngane le izokhula ikhulisa umama kuphela. Ingalazi uthando lukababa. Yani. Kuzomele kube yimina oshintshayo. Ngaphilisa abantu ababuhlungu. Ngoba mina nakho ngagula kabuhlungu. Yonke into engiyenzayo kumele ngazi ukuthi ngizenzela mina. Futhi mina ngiye kushaya abantu isidingo singekho. Imabhoza yami. Yonke into izolunga. Wenzani? Angihaka. Angihaka. Bhoza yami. Mina ngihlapha udinga ihaka. Waphinde ungihake wena. Zonda kabi uhaka mfana.
Hayi bo, Gangsta Love. Kunjani Gangsta Love? Kunjani? Gangsta Love. Kwenzakalani? Wonke umuntu uyi-gangster until they meet Skeleton, i-ghost, king of flies. Awusayithanda impilo yakho ya? Skeleton wena sibophile. Skeleton mina ngubona ngabe ngiyiyela yonke into engenzayo. Yamaza Gangsta Love. Wena loya yini inkinga yakho vele? Yazi usaphethe kahle usasonto. Usibonile esihle emphakathini. Hayi lo sikhothini usuphenduka kwabo yiwona. Lento sangalungiseka. Wangamqaqamali ngiyakuthembisa ukuthi ngizokuxolela. Ngeke kubuze nokuthi sifike kanjani la. Kahle kahle sifike nini la? Sibophe nini kanjani? Awu ngitshela ngithanda mabhebi. Awukube ngesidudla ngabe ngithi ngomampintsha. Ngithanda angigcwele ngawo. Ngigcwele ngawo mina Gangsta Love. Thanda nami. Thanda ukufa. Thanda ukufa. Izwa lengoma. We got a Gangsta Love. I think come between us. Between us. Noma beshwashwada ungawari uphethe mina. Uphethe mina. Let me hold you down, baby, let me hold you down. Sokalami. Let me show you how mamshuba ngizofa nawe. Sokalami. Lala manje. Amelala man vehicle. Abadawe emaroda. Hayi, usebenzile mfana. Manje usho uthini plan ngalabantu? Hayi, thula sami. Sobona phambili. Hey, batangaka la. Oh! Badla amakhekhe la okucina. Hehe, emaroda. Yafuna tshayita behlekisaya. Hehe, ngifaka intsange eningi. Ngikhathi ngwabhaka. Ngasengifaka neretex. Ngoba ngitshela. Maroda. Hey. Maroda, hey. Abadaka abantu. Lamakhekhe nethi ngizowanikeza inja yamakhelwane. Ngifuna if ihlezi ngikupha liyanja mfana wami. Hey. Mina esikoleni iyona ibhisi. Walala. Yayibona lonto. Hayi ngeke. Manje bese ngicabanga ukuthi time for die. Ithole red text. Yayibona lonto. Wena uthi ngimela angithi Ayibo Bhodloza. Ngitshela lamakhekhe wafa iretex. ungangijaji. Hey wena ungangijaji. Mengimele ifele yathi. Hey ngiyazi nawe futhi usaba futhi. Ngiyazi. Ho. Ey mengimele. Hayibo Bhodloza. Ngitshela lamakhekhe wafa upoison. Waqhubena la wadwa yadayisela abantu. Ay ingibhedile lapho baba. Ish. Kodwa phela mina ngazi ukuthi ngingwadayisi. Ingakho ngwabike ekugcineni. Hayibo Bhodloza. Yabona into enzile? Ukenzeni? Bhodloza. Wena ufuna ukubulala inja ngamakhekhe. Yeah baba. True. Shit phela bafile. Shit.
Uyafuna ngitshele ijoke yami entsha. Sekho wena mani. Wena ungitshela lamajokes akho yabona senseni. Ngazi usayithanda. Ngiyadlala. Angifakanga i-text lapha ya. Ngifaka insange eningi namaphilisi okulala. Marada. Marada. Uplan wami muthi ngizonikeza inja yamakhelwane amakhekhe idle idakwe izele ilale kehluke. Marada. Tshela wena. Kanti kunjani ikhanda lakho namjidi? Ikhanda. Sethunzani? Ngibheka ikhanda lami ukuthi linjani. Bengicabanga limnyama. Ngikubambile. Mfethazi ungisiza ukuthi ngibophele abantu. Ngibamba abantu inkonzi nini Nyalamba futhi ninjalo. Utshele lo mfana odasa amakhekhe ukuthi indaba ayihlangana kodwa abantu bayahlangana. Kuleka uzomtshela wena lokho uba maduzana uzobe la. Ozani bo, nangala Ozani bo, aibo. Ozani, come to the bo. Ozani bo, Ozani ala. Kali people. Ozani bo, Ozani, come to the nin. Ozani, come to amla, come la. The meeting is bad like it. Hey, man. I was at Ngifuna yonke human being ibe khona. Hey. Sempela. Khuluma bhodloza mfethu. Ongeke uzosifica ngendlela. No. Lento ibalekile kumele nibe khona nonke ngokuphelela kwenu. Nje. Kunendaba enkulu emele ngintshele yona. Before ngintshele yona, ngicela ukutshela amajoke come out 20 ahlekisayo. Uplate Zambulala. Zambulala. Get to. Uskeleton umthumile ukuthi ngizonitshela ukuthi uzana subulala uplate ngento. Mama. Wasani people wasana ngithi come to us was nini wasani bo wasani come to the nini bo wasani bo wasani bo hayi wasani. Bhodloza khuluma kusheshe mfethu kwenzakalani? Ningajaha nonke la ngeke nisaba khokho 5 rand thina sidilile no blade. Uthi usikhetho nena okuthumile? Kuyimanje
uskeleton unoblade sibabophile bophile tshela Nana, uphi uskeleton? Angimazi, and akekho ngile kuphi kwembheka. uskeleton unoblade noluya sibabophile ufuna ukuthi nginyise khona nizoqala nilalela amajoke ami ahle kusa Hey, bodlo zenza kancane man yazi. Sengijaha ukushaya ngempama naphambi kwa wonke umuntu. Ufuna ukubheba ngibone ukuthi angisayona ingane mina. Ngisekho childish, ngibhedelo. Awusoze wabe insizwa wena. Uyohlezi ngumfanyana nje. Ungathi shu. Umfanyane? Ngihlezi ngumfanyane. Yayi wena mfana, ukumthinta ugangster life mfana wami uzosola impilo yakho yonke. Hayi kahle wena, Sister Bettina. Uyalela ijene eyifaka mfana wami. Yazini. Wathi ngivele ngayimoshela moment yami. Wathi ngivele ngilandele mina umphakathi. Wena. Nawe. Ulindele umlilo zayo. Gangster love, manje soshawa umphakathi. Kulule. Akekho umuntu ozokuthinta. Ngikhuleka kanjani gangster love? Buka, siboshiwe. Siqale lento besiyenza. Sazi kahle ukuthi ifaya engozini. Manje kasikho isidingo sokusaba. Hayi bo gangster love, mina ngifuna ukushawa umphakathi. Wathi kubuza umbuzo. Ngifuna uphendule kahle-ke manje ungajaha. Ngangifena. Hayi okay gangster love, kumele sifa. Ngiyakuthanda gangster love. Thanda ubumnyameni nasekukhanyeni. Thanda liphuma ilanga noma lishona ilanga. Thanda semini, sekuseni, ntambama nasebusuku. And mawuthi umphakathi uzoshaya lungile, uzoshaya soba u2 gangster love. Forever wena gangster love. And to answer your question, yes, ngakufela gangster love. Yebo kube ngilapha. Ngibese ngimshayile lo mfana. Angenze sheshe man. manje phoza yami somsiza kanjani uplate kube kukhona upost lady lapha Ish. Yabona ke indaba zothanda. Sonze njani manje? Awubhodile bethu khuluma usheshise. ningajahi yabona manje ngizontshela ijoke yami ye17 yayibona le iyahlekisa othi ngiqale ngiyihleke mina ay marara ay joke number 17 ay marara Nangu skeleton. Skeleton. Sithando sami, ngizothola nobubu plate noluya. Manje mina kade sengikhathazekile ukuthi konke yenzakalile wrong kweni. Iqiniso. Blade nentombi yakhe ngibabambile lapha ehlathini. Skeleton. Khuleka. Ayekho uzokuthinta manje. Woza. Bafethu. Ngiyazi nonke la ukuthi meseniphila ngokusaba la emphakathini. Kodwa lokho ke kuyaphela. Enalabo abatshela into zabo bazoyithola.
and naleyo khokho 5 rand emphakathini ngiyamthembisa iphelile. Mina ngu-skeleton John Scary, King of Stars, i-ghost. Ngazile ukudila nalabantu. Hawu phela ngibale phela hawu. Okay. Mina noBhodloza senze show ukuthi siyadila nale gebengu sayibamba. Bafethu, nani nyazi ukuthi umuntu obhedayo la emphakathini simenza kanjani? Kahle isela, nani nyazi ukuthi simenza kanjani? Kumele beshawe lapha. Kumele beshawe khona bengeke bephinde. Ya abashawe laba, abashawe laba. Ya, besebenzisa ngithayile imoto lapho. Ya, kumele beshise befe abashawe lapha. Shayi, wasikhuze bethu. Wasikhuze, sesidine kabi. Wasikhuze. Cha phela lapha masanikhuluma ngomlilo saniyagagamela. Ngineshow la kunina akekho ngisho noyedwa ufuna ukukhipha isidumo. Yebo ngiyavuma. Kumele bejeze, beshawe, besifunde isifundo. Kodwa hayi ngomlilo. Hayi ngomlilo bafethu. Okay bafethu. Kuzomela siphuthume uma ngibashiye bodwa lapha ya. Ngithuma uBhodloza uthazomlanda. Kodwa ngibona ngingafiki. Hawu. uBhodlane wade esitshela amajokes angahlekisi la. Awahlekisi wena kodwa mina ayangihlekisa. Baro. Vele ngibabophe kuphi? Vele sishone khona manje. Ake washo nje ukuthi bakuphi. Gijima qala sebaqaqa. Yeah. Andelani mina. Sheshini bengazi bebona umuntu ebaqaqa. Bafethu, before sibashaye sonke ezumphakathi. Ngifuna wonke umuntu la athole izinto abamtshentshela zona. So, sacela kube yimina ozobashaya. Baze bayikhiphe zonke izinto abayitshontsha. Bequle. Mina bangitshela amateka ambandla, wathanda kabi. Mina Nkosi yami bangitshela ifoni yami. Lo bangitshela bhaqqa ba-Adidas bami sengizathenga abasha. Mina uLuya ngikhulumisa iphenti lami. Selunga mntakama. Awukahle wena. Sosikhuluma iphenti nembobo. Linembobo kodwa ngiyalifuna. Ngeke uzuthole, ngeke ngizwe ngo-17 mina. Ihe, ayibanje usaqoloza. Wena mfana, intombi yakho lothandana. Uyazi ukuthi ayithembakene. Le ntombi yakho le yayihlezi ikhuhla la kumina. Ifuna ukungiqabula. Kodwa ngayigaba. Ayishanga ipana. Yathi kimi ngizivikelekile futhi iphephile. Uminami. Yacaca ukuthi mayinawo ayifiki kanjalo kwalandeni. Skeleton, ungachaza please. Skeleton.
Awukho ngcono ongakwenza ngoba kuyimanje ngathi ngishaya umfazi. Skeleton, cha sikhulume lento please. Skeleton, cela ungamvumela ngene phakathi kwethu. Ngikucela xa ungamvumela amasho uthando lwethu. Iqiniso yini? Ngiyacela Nkosi, cela ungavumi. Into engifuna ukuyazi sithando sami ukuthi iqiniso yini? Iqiniso ukuthi wena utshela umuntu umfana ukuthi ngiwiki. Wamtshela ukuthi uphephile umuntu nami. I don't know. Angazi Skeleton. Engikwaziyo nje mina ukuthi ngidesperate. Ngikubona umqabulo amahle phambi kwami. Umqabulo emgaqweni phambi kwami Nkosi. Wena mfana, menze ngakubona ukuphindisela kuzowadala. Uzofosibhaqa. Wala nsizweni, wenze njani? Angilo. Kodwa ngifuna ngibone ukuthi ngilo kanjani. Qhubeka. Qhubeka. Manje pho wena ntombazana, Angilweni intombazana. Bathi ngumlelo udala. Ungangenzi ize ngifike lapho. anake nsizweni ngibuza. Lady mfethu. Kodwa bengafuneki izifike la. Ngebhadi ke isifike. Ubuqhawe bakho ngiyabazi. Then ngiyohlezi ngikubabaza. Walisa impilo zami ungazazi. Ngalokho ngiyohlezi ngikubonga. Kodwa umshayekazi kanjani nalo mgulukudu? Ngoba ngesikhathi sathandana nami, angikhumbuli uhlangana nomgulukudu. Long story boss lady. Kodwa uqinisile uBlade Matt ngamlwela izinto zakhe. Kodwa naye wangikhokhela ngokungiseva kwesipiliyoni. Kodwa ngoba ngibuka ngiboshe kanje kusobala ukuthi nawe ngomunye wabantu abafuna impi kumina. Hayi angifuni impi mina mfethu. Ngaqeke kanye nesithando sami sambe la. Kodwa ngiyifuna izinto enayintshontsho. Khulukazi ifuna isithando sami. Uqaphele mshaya. Njengamanje ukhetha iside. Skeleton ngabe iphutha. Nawe uhlezi wenza amaphutha akuxolele. Bizixoxolisa umoya wakho. Kahle kahle. Wangichithela noBlade. No Skeleton ngikuchithelanga. Mana. uBlade akushanga eplan. Ngabe ungichithelanga? So, kuyafana nokuthi uchithile. Ngoba vele inhliziyo yakhe ayisichithile. Selokhu ngathandana nawe mina Skeleton, angikaze ngiqabule umuntu mfana. Angikaze ngakuchithela. Hlezi ngiloyali kwena. Futhi namanje bafana bebengishela ngiyasho ukuthi ngithandana noSkeleton. uBlade usho lento ngoba ufuna umqondo wakho udidiseke. Ngiyacela sithando sami, umoya phansi. Sibonga ukuthi ngempela uyenzanga lento. Ngoba kube wayenza. Abangwazi nami ukubheka emehlweni. Mina naye soze sahlukana. Lezi ifunga sayifunga, soyifeza noma kunzima kangakanani. Kanti nawe ithemba intombi yakho. Ngiyayithemba. Indawo. Uma ithemba utataselelayo. Utataselana mangishela. Angisakuzwayo manje wena bani. Themba intombi yakho bhuti. Ngiyakele ngiyishela. Cha lapha nambhedela mina. Uphinde kubonisa ngeke kuzowadala. Khahleni. Lesi sithembiso. Plan madoda. Hlasa plan first. Chipana peta. Dabula ngempama.
Uplan wami uthi asiye lapha. Senze ngathi singabantu abekade bezihambele ehlathini. Mase senze isiphithiphithi lapha. Uma bengasanakile sinikeza uBlade into ukuthi asiqaqele. Manje simnika. Ntwana, usiphethe isikelo sakho shwa ngasinsangu lapha. Good plan, Mfana, good plan. Mana-ke boss lady. Yazi kunento engehle kahle eshilo. Uqonda ukuthini mawuthi umshayi akaze wazana nalomgulukuthi esathandana nawe? Uqonda ukuthi wazana nalomgulukuthi esathandana nami no-Amahle? Yey. Ehlisa umoya baby girl. But uma zikulingana siqoke Cinderella. No boss lady. Mbuza kahle ukuthi uqonda ukuthini kahle kahle. Yazi nami right? Umuhle ntombazana. Ngathi mengikubona ngelinye ilanga ngazibuza ukuthi yibo le ntombazana ngobiyinhla nje wayidlala kancane. But kuyacaca ukuthi awukho ilevel yami. Ingakho uvuma ukubhanga emini kaBha abantu bebuka. Hayi boss lady. Asongirapela manje. No. Qhubeka into yakho mshayi. Inja yegame madoda. Ukuthi lo girl wakho lo zama ungizela ngeattitude. Kanti cha, samele nyisa amasoyisi ngifuna ukukhuluma nami ngale yandlela. Yazi wena ngiyathanda. Sengibonile kahle. Hey, imhlola. Sengibonile, ngigcwele ngawe. Wemfana, awuvale lembobo yakho kudla iparish please. Ingakho hlezi silwa nje, ukuthi siyathandana. Wazojabula bo. Yazi uyayithanda? Ngiyasithanda njengoba nawe ngikuthanda nje. Hayi wena ngani uzovude ngikushayeke. Ungishaye ngokiss, ngajabula yazi. Sazokhuluma. Hibo. Hibo wena mfana. Hibo. Bafethu. Asingavumi ukudidiseka. Into esizele la uzoshala abantu abafuna ukusiphatha la intuzuma. Shayifethu. Sicela kube wena ozodila noBlade. Azayikhiphe zonke izinto akayitshontsha. Hayi bafethu. Socela kube umuntu. Hayi kabi. Lezi zinto esayithatha ngeke nize niyithole. Enimaye ngaqaqeka la. Yosindo wabaleka. Sicela ukudila naye mina. Ngeke ngamenza kakhulu uzongikweleta. Deal. Hayi awuzami. Deal. Ayimshane, relax. Izinto zabantu abadala lezi. Hayibo, nje nami ngokhokho 5 rand. Mshana. Ngishaya kanje nje mfethu. Ngisho futhi uzokhuluma. Zibiphi izinto onayitshontsha? Ufuna ukukhuluma? Namangaki uzokhuluma? Wena usamncane for lento yenzayo.
Okay bafethu, okay. Ngizonitshela ukuthi zikuphi izinto zena esayitshontsha. Ngiyacela bancane isidedele. Ngiyanicela please. Sekusikhathi. Shona ngikhona. Awufi. Awusiye madoda. Amate yakho nasekhaya. Sohamba sewalanda. Ngiyacela cela ngidedele. Please. Ifoni yami? Ifoni yakho sayidayisa ngo50 rand. 50 rand. Hayibo, ngidesela ba ifoni yami? Sayidayisela uDenja. Ya? Kudalani ndaba futhi? Kuba nje imithi kusingekho. Noma thina silonke ngomphakathi. Akukhulunywe phela futhi. Athuli. Sipileni. Ufunani la? Cabanga ukuthi siyahambela nje ehlathini. Sezwe ngomsingi. Vele sikhipani la. Sipileni. Semele uhambelana neplastic gang. Lenze sifuna ukuyilungisa ezimphakathi. Hey, abuhlungu wena lokho post late. Phela nambe ngithi ngiyilunga lomphakathi. Kanti mina ngizoba ilunga lomphakathi kanjani mahlezi ngiqwaye? Ngishela ngoba ngizile ngembi. Bafethu. Safokasile lento esiyizile la. Sekaphithizela nje. Mina ngifisa bashayela abantu khona manje. Uma nisafuna umbone ephila, ngixaqeni kanye nesithando sami. Sipileni. Sipileni yenza lento le. Ngawo kumhlola. Kahle hle lapha ngifunani. Njalo lihlezi unenkinga nami. Ngididiseke. Ngididiseke wena ngesikhathi sakhe nenze lento. Yabona lapho silokuthi lomfana nenkinga nami. Isithulele nje lapho ngisasukela. Kufanele ubhedwa vele waqaqela. Ngeke vele kuqondane. Bafethu hamba usikele. Isithando sami batshela ukuthi abami ebengafuni ngimgwazi. Yini? Uthi kasikazi nani lapho? Ningafuna mgwaze lo. Ngifuna wenze sure ukuthi abangani bakhe abasilandele. Ufuna isithando sami sifike kube siphephile. Sazobuya ngizolanda imese wami kanye nejazi. Shamo.
Skeletoni! Skeleton fuga! Skeletoni! Skeleton fuga! Skeletoni! Fuga! Skeletoni! Fuga! Skeleton fuga! Skeleton fuga!